Baba wethu osezulwini, yisekwe Nkosi yethu Jesu. Ngiletha kuwe kulesi sikhathi abantu abasha, abafana namantombazane. Baba, isikhathi sabo lesi, igeneration yabo Nkosi ngalesi sikhathi. Ngiyakhuleka kuwe ukuba Nkosi ngalesi sikhathi segeneration yabo balangazelele ukudla izwi elivela kuwe. Zikhona izinkwa abaphila ngazo, kepha Nkosi babe nalokhu kulangazelela. Khona Nkosi izwi lakho elithi babusisiwe abalambele bomele ukulunga, ngokuba bayakusuthiswa. Nabantu abasha-ke Nkosi bakulesi sikhathi, siyafisa ukuthi babe nalokhu kulangazelela. Bakulangazelele wena. Balangazelele ukuzwa wena ukhulumisana nabo. Balangazelele ukuhamba nawe endleleni. Balangazelele ukuphila impilo enawe. Ngoba uma bephila impilo engenawe, konke Nkosi kuyize. Baba, ngiyabakhulekela abantu abasha. Baba, abantu abasha ngibaletha kuwe egameni likaJesu. Amen. Abantu abasha, ngifisa ukukhuluma ngabantwana kakhulu babafana namhlanje. Umoya wami ulangazelele ukukhuluma nabantwana babafana. Ngiyazi ukuthi abantwana babafana bangabantwana abanganaso kahle hle isikhathi nesifiso sokuzwa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngani. Bambalwa abantwana babafana, ipercentage incane kakhulu. Kepha-ke namhlanje ngifisa ukukusho lokhu ukuthi uma ngabe wena mntwana womfana oyedwa usuzwile, bomxoxela nomunye ukuthi lesi sakwazi sakhuluma sathi. Lokhu engizokukhuluma kuzosiza wena ulalele, kuze futhi kuphinde kusize nomunye oyomxoxela. Ngoba isikhathi esikuso kunezinhlobonhlobo zemisindo, kodwa-ke imisindo ethandwa kakhulu imisindo engeke isize umuntu. Kukhona lapho umpostoli Pawulu ekhuluma khona ethi kuyenziwa konke, kodwa akusizi konke. Nangalesi sikhathi-ke kuningi okwenziwayo, kodwa futhi okungasizi konke. Ngithe namhlanje ngifuna ukukhuluma nomntwana womfana, irrespective of age. Umntwana womfana lo sikwazi ukulalela noma ngabe uyi-teen, right, noma ngabe usebange ku-30, right, noma ngabe ubange ku-40, right. IsiNgisi senu-ke sithi it's never too late to mend. Omunye le nkulumo uzoyithatha ayibhekise kwabathile, abone ngathi iyabasiyutha, yena ayisamsiyuthi, nawe izobe ikusiyutha. Ngifisa sibheke indaba kaNkulunkulu emva kokuba esewudalile umhlaba. Wakwenza konke uNkulunkulu.
zabakhona iy'lwane, zabakhona iy'hlahla, kwabakhona amanzi, kwabakhona whatever. Konke lokhu okudaliwe ukubhalwe lapha kuGenesis chapter 1. Kodwa uma ngabe esefika kwi-level yokwakha umuntu, akabenzanga bobabili kanye kanye. First things first. Izwi kaNkulunkulu lithi wenza owesilisa nowesifazane. Kusho ukuthi la akaqalanga ngowesifazane kodwa waqala ngowesilisa. Ask the question, why? uNkulunkulu wayengaqali ngani ngowesifazane? Kodwa ngoba uNkulunkulu ohamba phambili, one-purpose, wabona ukuthi umuntu okufanele aqala amdala ekuqala is the leader. Someone who is going to lead. Someone who is going to be responsible and accountable. Ingako aqala ngomuntu wesilisa. Wayazi ukuthi umuntu wesilisa uzomnikeza yiphi role to play emhlabeni. Waqala ngomuntu wesilisa. Uma ngabe esemdalileke lo wesilisa, usemnikeza irresponsibility yokuthi zonke ke lezi lwane ke uNkulunkulu asezenzile aziqanjwe kuye yena lo. Irresponsibility eyiqala nje as soon as possible lo muntu ekhona emhlabeni ukuthi qamba ndoda ibuqala usebenza. Waqala wanikezwa nje irresponsibility ukuthi aqambe zonke lezi lwane ekhona emhlabeni. Lawo magama awaqamba izilwane ngaleso sikhathi kuze kube namhlanje awakaze ashintshe. Inkoma ayikazi ibe nelinye igama. Generations and generations, it just remains inkomo. Ikati alikaze lishintshe, it remains ikati ever since. Ngobani? Lo muntu wayenikezwe responsibility, wayenikezwe i-authority yokuthi akekho ozosula leli gama esengilishilo. Nangempela akekho wakwalisula. It just remains the same. Inkukhu isaremaina nje iyinkukhu. Manje nake umuntu wesilisa, umntwana womfana, unale responsibility. Hallelujah. Ingakho even ekhaya, uma nje owesifazane wala ekhaya ekhulelwe, njengoba sekwaba khona nalesi singisi-ke sokuthi umntwana ayocheckwa ubulili esesesibelethweni kunina. Abantu abaningi, iphesenti enkulu yakulomndeni isuka ifisa ngathi la eqaleni kungaba khona ubani? Umntwana womfana. Manje iyo-ke lento engifuna ukukhuluma ngayo. Uthi why? NoNkulunkulu uqobo waqala ngomuntu wesilisa. Nathi namhlanje makusazalwa izingane, mase kukhona umfana nje, hayi kuthiwa sengalanya noma yini, kodwa hayi ngoba sekukhona umfana. Why? Ingoba umntwana womfana unerole enkulu emhlabeni, ekhaya, noma kuphi lapho ezophila khona. Umntwana womfana une-responsibility ne-accountability to lead. Abantwana babafana are born leaders. Abantwana babafana, they are born leaders. So ke manje kuyasukeleka ke lapho ke isitha sangenelela
singenelela ngenxa yokuthi sinomona waleli muntu who has been born a leader. Lo uNkulunkulu amane wam-entrusta ngako konke ukuthi hayi ngoba sengibeke wena la, hayi, everything is going to be fine. Manje mangabe eyibuka lento uSathane athi hey man, yazi ukuthi lona man uyang-overtake. Wayesethi okay, ngoba ngeke ngisakwazi ukumphuca le status sakhe asinikezwe umdali, ngizombulala. uSathane kudala afisa, afuna, azama, abulala abantu besilisa. Abanye babulala eziswini zonina ngohayihayi. Kuthiwa ube nehayihayi enkulu bakithi umntwana uze washonela esiswini. Bekumntwana muntu, bekuwumfana. Abanye baphumele ngaphandle, baphile, kube khona nje isimo sempilo. Hawu umntwana masibani lo mfana awusehambile akasekho. Kwabanjalo nangesikhathi kuzalwa uJesu. uSathane wabuka wathi no man, ukuze kulunge akafe lo mfana. uHerodi waplena kahle ukuthi uma nje kukhona umuntu wesifazane ukhulelwe, azale umntwana womfana, bonke abantwana babafana ababulawe. uHerodi wakuplena lokho. uSathane asebenzisa uHerodi. eGibhithe ngesikhathi kuzalwa oMose, kwaphuma the very same instruction ethi umntwana nje. Kwaze kwatshela ama-midwives angaleso sikhathi, kwathi nje make kwazala umntwana womfana, bulalani leyo nto leyo. oMose baze bayokhandela obhasikidi nje bobekwa lapha emanzini nje, ingenxa yokuthi nje kunaleli tulo lokuthi abantwana babafana ababulawe. Kubulawa ini? Kubulawa icebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Kubulawa icebo likaNkulunkulu. Hawu, idlula indaba. Abantwana babafana bayiswa ngisho empini, makunempi nje baqonda empini abantwana babafana bayolwa. Lapha empini uSathane ususa izimpi ngamabomu ukuze labantwana babafana bezoya empini lapho bezofike bafele khona. Ngoba uSathane wenza sure ukuthi abantwana babafana bambalwa emhlabeni ngendlela eyisimanga. Ngobani? Wayazi ukuthi icebo likaNkulunkulu lifezeka kahle ngabafana. Abafana bafundiswa ukwelusa bebancane. Makunemfuyo nje napa abafana abakhole bayakwazi ukwelusa. Lapha yana ekweluseni i-training ye-responsibility ne-accountability. Le uNkulunkulu ayinikeza uAdamu. Abantwana babafana bafunda ukunakekela
imfuyo at a very early age, nokuyi-identifya egulayo, nokuyi-identifya esimithi. Basho ukuthi hayi isimithi lena baba angiseze ukuyisa emadleleni akude. Inkonyane linakekelwa kanjani. Ufunda leadership ngokwelusa nje, simple thing, ngokwelusa nje. Ufunda i-responsibility, ne-accountability, ne-leadership. Yingakho uDavid bashona le ekweluseni. Leya mfuyo leya yayifanele iprotectwe uye. Usefunda ini ukuthi i-property yasekhaya iprotectwa kanjani. Umntwana umfana. Abantwana babafana ngesintu sakithi kwaZulu bafana nensika. Bazinsika abantwana babafana. Irondo angeke lime insika ingekho. Zonke lezi ezinye ingodo ziqondiswa ngqo lapha ensikeni ukuze zizokwazi ukunamathela insika izithwale. Limi irondo qinqo. Kodwa uma insika ike yabheda lelo rondo noma kanjani lizowa. Uma insika ike yadliwa umuhlwa lelo rondo lizowa. IsiZulu size sithi inkunzi isematholeni, meaning ukuthi lo mntwana lo womfana wala ekhaya ngelinye ilanga uyoba indoda enkulu from ekubeni ingane. Uqale wayithole kodwa miyikhula uyoba inkunzi. Manje uyayibona indaba yomntwana womfana. Besenze njani kuSathane? Athi la I'm in danger. Ngizobabulala. Into yokuqala uSathane-ke ayenzayo kumntwana womfana, 1, umhlukanisa noNkulunkulu. Hallelujah. Abantwana babafana ipercentage enkulu uyihlukanisa noNkulunkulu. Ufuna ukudila kahle nabantwana babafana bengekho eduze kaNkulunkulu, bengekho protected. Uyibheke indaba yokuwela esonweni. Isitha safika uAdam engekho eduze kukaEva. Ngoba kube isitha safika kuEva kukhona uAdam. Ingxoxo phakathi kwaEva nesitha yayingeze ukuba bikho ngoba uAdam wayezothi take over ngoba uyena wayeyinhloko kaEva. Uyena owaye responsible. Uyena uNkulunkulu ayemnikeze ama-instructions. Kodwa manje isitha senza sure ukuthi sizoya kuEva uAdam enjani engekho. Ingakho-ke namanje izingane zami abantwana babafana abayithandi into ekhuluma ngoNkulunkulu. Ngiyaxolisa abafana bami ukusho njalo. Abayithandathandi into ekhuluma ngoNkulunkulu. Lento ye responsibility itshaliwe kubo. Lento ye accountability itshaliwe kubo, bazalwe nayo. Kodwa manje abafuni ukuya kumdali wabo. Bafuna ukuba responsible and accountable ngokwendlela yabo.
abafuni ukuya kuNkulunkulu bahlale naye kube uyena obaguidayo kule responsibility nale accountability abanikezwe yona. Indlela abantwana babafana ababulawa ngayo. Kunento zikaNkulunkulu, abanye baze bayenze indaba kaNkulunkulu ibe isidlalo. Kodwa futhi abantwana babafana ubona lento ye-leadership itshaliwe kubo. Uma nje kuthiwe kaSibanibani kushoniwe abamenywa, akukho la uzobaqoqa khona. Ngoba uNkulunkulu wakutshala lento kubo yokuthi inhlabathi iyovulwa yibo makuzobuyela umuntu kuyo, ngoba wathathathwa kuyo. Abatshelwe abantwana babafana, akuqashwa mshini makufa umuntu. Bayazazela abantwana babafana ukuthi kufanele bashise khona. Kodwa abafuni ukuhlala kulo muntu owabanikeza le responsibility nale accountability. I-reason isitha sifuna ukubabona befile. Ingakho abantwana babafana bengawuthandi umnyango wendlu kaNkulunkulu. Noma sebefikile phakathi, abafuna ukuphathwa, bafuna ukuziphatha, bafuna ukugcagcaza. Ngoba lento ye-leadership ikubo, abafuna ukulidwa because nabo they are born leaders. USathane ubenze njani? Uyababulala abantwana babafana. USathane ubulala abantwana babafana nanokuthi bavilaphe ngisho ukuya esikoleni. Ama-dropouts amaningi asesikoleni kuba abantwana babafana. USathane namhlanje usalwa nomntwana womfana. Hayi bavilaphe nje abantwana babafana bathi ukuqhuqhuza mhlambe bese-primary. Hayi mebefika e-high school sebeqala ukutoyizela othisha. Sebeqala nokugolozela abazali. Usuqalile njalo umuhlwa. Leli rondo selinjani lizowa. Sebeyatoyiza basafuna ukuphathwa. Baqale banqaba ukuphathwa uNkulunkulu. Sebenqaba manje ukuphathwa abazali. Banqaba manje ukuphathwa wothisha. Sebefuna lapha esikoleni kube yibona abashaya imithetho. Ngoba itshaliwe kuye lento yokuphatha. Kodwa manje awukwazi ukuphatha ungaphethwe. Angikuphindele mfana wami, awukwazi ukuphatha ungaphethwe. Baqhubeka abafana ba. Uma sebetoyizele abazali, uSathane sebabulale ngenkani. Yibo labaya sebenqwabelana kuphi? Ezitolo. Bayoziphatha lapha ezitolo. Bayabulawa. Bayoma kusukela ilanga liqala liphuma lize liyoshona. Noma ngabe kusebusika noma ngabe kusehlobo, uSathane uyababulala. Laphaya ensimini yaseYedeni kwathiwa ibona bazogcina lo mhlaba. Bazogcina nini kanjani? Abakwazi. Ngoba abafundiseki. Bafuna ukwenza izinto ngendlela yabo nobra babo. Kukhona izwi elisezweni kaNkulunkulu elithi
mazise yena ezindleleni zakho zonke, yena uyokuhlahlamelisa indlela yakho. Angithi uma ngabe manje bona abantwana babafana bengake banamathele kuNkulunkulu, uthi uNkulunkulu noma yini ofuna ukuyenza ngazise ukuze mina Jehova ngizoyihlahlamelisa indlela yakho. Bafuna ukutshela umuntu, bafuna ukuzitshela, abafuna ukuphathwa, bafuna ukuziphatha. Abantwana bafana sithe basukile kuNkulunkulu, base besuka nakubazali, basuka kothisha, bahlala etolo, bese futhi kungena uphuzo nezidakamizwa. Usathane ubhizi unjani? Uyababulala njalo. Abafana obathola sebewokhehla mfana at a very early age, abanye even below 20, usewukhehla mfana. I-reason ubalekela i-authority ngoba naye was born in authority. Kodwa ke manje akabeke manje abe in authority ngokwe birthright yakhe, kodwa kanamathele kumnikazi wale authority, lo mnikezi authority kanamathele kuye. Abantwana babafana uma bengake bahlale eduze kaNkulunkulu bangasuki. Hayi ngiyawubuka umhlaba ukuthi ungaba njani. Ngiyawubuka umhlaba ukuthi ungaba njani. Uma nje abantwana babafana bengake bahlale kuNkulunkulu, bese kuthi yonke into abayenzayo bamazise. Uthi ngazise, uthi bese mina ngenza njani? Bese ngihlahlamelisa indlela yakho, qondisa indlela yakho. Bantwana babafana ninikezwe udede wempilo. Yonke into bantwana babafana esemhlabeni ilele ezandleni zenu. Anginiphindele lokhu bafana bami. Impilo yalomhlaba ilele ezandleni zenu. Kodwa provided nizobuyela kulo owanikeza le authority. Ukuthi phathana ibani in authority, kodwa manje i-guidance foyithole kuye ngoba i-manual ikuye. Hayi ke isitha sithi akukho bafana bazobuyela kuJehova. Abafana balwayize, abafana bahonga inkani, abafana banqaba ukuya esikoleni, abafana badlala uphuzo oludakayo, abafana bacacaze. Ngifisa ukusho ke bafana bami, ngifisa ukusho zingane zami zabafana ukuthi namhlanje uNkulunkulu usanithanda. Njengoba ngikhuluma kanjena nje uyanireminder, i-reminder le yokuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Ziningi izinto uNkulunkulu angabe uyazenza ngawe, kodwa manje wena ubalekile kuye. Ziningi izinto engabe ziyawulungisa lo mhlaba, awulungise ngawe, esebenzisa wena. Kodwa manje wena mntana momfana ubalekile kuNkulunkulu. Bafana bama singasuki kuNkulunkulu. Nokade cabanga ukuthi uNkulunkulu umdlalo.
zikhona nezinto eniyenikhulume ngazo enibona zenzeke emabandleni. Angishongo mina ukuthi yani ebandleni elithile. Ngithe mina buyela kuNkulunkulu ongumdali wakho. Uyena ozokunikeza i-direction. Ukuleyo room yakho yokusangilalele nje. Othi ngiyasizwa lesisalukwazi. Kodwa ngazi ukuthi wethu start. Tshela uNkulunkulu lokho uzokunikeza ingqondo, akunikeze idea yokuthi wethu start. Abantwana babafana bashesha kabi ukufila helpless and useless. Bazizwe umuntu useless. Angiphathi khona mengasebenzi. Uzizwa ngempela ukuthi I'm useless and helpless. Kepha mntwana wami mfana ngicela ukukunikeza irecipe. La ulalele khona. uJehova uzivulile izandla, uzivulele wena, ungasebenzi unjalo, uhelpless unjalo, uhopeless unjalo. uNkulunkulu izandla zakhe uzivulile, ufuna umuntu ozoza kuye. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba akabheka amazwi avela emlonyeni wakho, ubheka okusenhlizweni yakho. Yini lo ilangazelelo? Usho ukuthi mina Nkosi nje ngithanda kabi ukuza kuwe, kodwa ngazi ukuthi ngizoqala kuphi. Ngizwile ukuthi ungilindile. Ngizwile futhi ukuthi nendlela yokulungisa isimo sami ikuwe, kodwa ngazi ngizoqala kuphi. Uma ngabe mfana wami sewufike kulo level, uzovuka ngakusasa ekuseni ufile urevived. Uzizwe nje urevived. Phuma ekufeni, yana ekuphileni, impilo yakho ikuNkulunkulu. Impilo yakho ayikho ezandleni zakho, impilo yakho ikuNkulunkulu. Kuze kukhona umhlabeleli osho kanjalo. Othi impilo yami nginika wena, ngoba akekho omunye ongangiphathela yona. Bafana bami nizamile ukuziphathela impilo yenu, but all of you have failed. Abantwana babafana bahluleke sebenemizi emikhulu emihle, sebehamba ngeemoto ezinkulu bengama-professionals, kodwa nje bahluleka. Ngobani? Abahambi noNkulunkulu, bahamba bodwa. Basukile kuNkulunkulu. Kune-emptiness empilweni zabo. Ba-dissatisfied, abeneliseki. Uzathenga enye imoto emva kwenye imoto, izama ukuvala lesi sikhala. Lesi sivala ngekukhala ngeke uzusivale. Azathatha izingane zakhe azise kuma-private schools, lutho noma ungazisa kuphi, noma ungazisa phesheya. Uma nje wena ungakabuyeli kuNkulunkulu, it's all useless. Bantwana bami babafana, zinsizwa zami, masibuyele kuJehova. Uma sesibuyele kuJehova, uyoyibona impilo yakho, it will change. Ngoba usubuyele kumuntu. Athi Jeremiah chapter 29 verse 11, I alone knows the plans I have for you. Usubuyele kumuntu onamacebo amahle ngawe. Awusaziphathela impilo yakho. Impilo yakho inikele kuye. Hlala kuye. Amabandla wonke lawa semhlabeni ungaya noma kuliphi. Kodwa uma wena sewubuyele kuye,
It's well and fine. Mawusuya ebandleni usuyofuna ukupruneka, usufuna nanokuthi uze ukuthi uNkulunkulu ukhuluma uthini. Isho ibandla oyoya kulo uyolulekwa uye ukuthi uzoya kuliphi. Bafana bami, ngikusho lokhu ngilusize emoyeni wami ngokubuka abafana abalala emgaqweni ungazi ukuthi wagcina nini ukugeza. Isitha samphuca wonke amalungelo akhe, saze samphuca ngisho ilungelo lokugeza. Ufice umfana evula imigqomo yezibi efuna ukukhipha ukudla phakathi. USathane usambulala wamphuca wonke amalungelo akhe ukuthi yena is the one who must provide. Ngiyafisa kakhulu ukuthi labantwana laba abasahlezi einkonzweni bangahlali intudeke, kodwa bahlale kuNkulunkulu, bacashe kuNkulunkulu, bazifihle kuNkulunkulu, bazi ukuthi uNkulunkulu unepurpose ngabo. Bese kuthi laba abasahamba nje abaphucwe ilungelo labo, yibo laba engithi siyabakhulekela ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu abenzele umusa, kuvuleka amehlo babone. Amen.